Ngiyanibingelela ekhasini la YouTube uKhweshube Madlala lona. Ngithatha leli thuba nginibingelele nisazobukela lama video. Ngiyanithanda kakhulu nje endaweni zonke lapho enibukela nikhona. Namhlanje ngizothatha leli thuba uzokhuluma ngohlanga lemali. Ngithatha leli thuba namhlanje ngizokhuluma ngohlanga lemali. Kubalulekile ke ukuthi mangabe siphila nje emhlabeni silekelele inhlanhla yethu esizalwe nayo. Kubalulekile ukuthi sizixake ngokuthi uhambe uye nakubantu uyothola izinto ezizophakamisa phela lenhlanhla le owawuzalwe unayo. Kubalulekile ukuthi uhambe uye komakhosi kwabathandazini uyothola uhlanga lwemali. Kwesinye isikhathi uyathola ukuthi uyasebenza, ekusebenzeni kwakho kuyaholwa, kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyagcina uhola wena imali enganele, eyakho ibali njalo mhlawumbe iyashoda. Kwesinye isikhathi uyathola ukuthi uyazamela nje ibhizinisi lakho imali ayingeni. Konke nje wena okwenzayo ukuthi kuthanda ukuba nzima nje udonsa kanzima. Kubalulekile ukuthi uthole uhlanga lemali ukuze phela ngisho umqashi acabanga ukuthi nje fanele ahlala athi nje chatha emholweni wakho ngaphandle kokuthini ube wazi wena ukuthi imali oyiholayo imalini, kodwa yena akwazi ukuthi anezezele lapho kulelo holo lakho. Ngani na? Ngoba nalo phela uhlanga olukusebenzayo egazini lakho ligijima igazi lakho, lenza igazi lakho ligijime, ubukeke nje umuhle, ubukeke uchachambile nje athi mebuka abone ukuthi hayi ngeke ungathi uswela, ngeke ngithi ukunezezela laphayana. Uhambe uzihambela njena uhlangane nomuntu athi hawu kodwa nkosami bosuke wayathola kona idrink woma kangaka umlomo, awubambe njena nangu 100 rand nje usuyothenga idrink ngaphandle nje kokuthi uzuyijulukela imali wena. Imali njena izizele kuwena, hayi ukuthi mhlambe ngoba uzoze ube uwina umalotho nani, kodwa nje imali ayibe into ekuthandayo, kube into nje into ephila nawe, kube into ephila kuwena egazini lakho, ukuthi njena awusweli imali, into ehlala ikhona ngaso sonke isikhathi. Owakho wallet awuze nje ugcine empty njena, ugcine uhlela amakhadi asebhenki kuphela ungenamali. Wallet wakho njena uhlala ukhona nje imali ithi iyaphela, iyaqamba nje iyaphela inyanga, ukhohliwe nanokuthi hayibo kambe sekuzophela inyanga, ngoba phela wallet wakho njena uhlale njena umuhle. Awuze kufinyelele leso sikhathi sokubalisa ukuthi kaze ngizogibela ngani, sekusele izinsuku ezingaka, awuyaphela into ethile endlini, kuzoshoda ke manjena. Uhlanga nje lwemali kwenza ukuthi nje ugcine umali yavuza nje wena uthandeke, imali nje kube into ephila nawe, into ehlezi ikhona kuwena, ungasweli. Abantu ke mabangahlupheki, sibe sikhona thina soKhweshube Madlala. Abantu abasondele eduze, bafone, ba-WhatsApp, ba-Facebook ukuze bathole izinto zabo, bafike esigodlweni bazothola uhlanga phela lemali ukuze izinto zonke zihambe kahle, ngoba akukho ongakwenza ngaphandle kwemali. Konke okudingayo njengoba siphila emhlabeni konke kudinga imali. Ngiyabonga ke ukuthola leli thuba. Ngiyacela nje ukuthi abantu ba-subscribe baphinde ba-like. Ngiyabonga kakhulu. Inamba yami iyona le la ngenzansi.